Abafowethu basesibhedlela bavalelwe emagumbini abo bodwa basesimweni esibucayi kanti abanye sebesemathuneni leli gciwane elidlule ney'mpilo zabo. Thina-ke suka masigene ey'ndlini zethu sizivalele khona ukuze sizophepha ngoba lapha emnyango kunegciwane elibhebhethekayo. Okubuhlungu ukuthi nasey'ndlini lezi esizivalele kuzo akuphileki ngoba ngaphakathi kunendlala esibulalayo. Nalezi zidonga sengathi sinamehlo nomlomo ziyakhuluma. Ngizwile ekuseni zingibuza ukuthi uzibiza kanjani ngoba ekubeni izingane zakhe izolo zilale zingadlile kuze kube namhlanje asikatholi lutho luya ngasethunjini sisalambile. Ngasukuma ngazama ukuphuma ngesamagundane angibamba amaphoyisa namasosha athi ndoda uyaphi. Ngazama ukuwachazela ubafowethu ngidedeleni mina ngiyofuna amatoho angikwazi ukuzivalela endlini ekubeni izingane zami zibulawa inkemane. Kwathiwa ukwazi kuya noma ikuphi buyela ngaphakathi engidudulele endlini kwasa kungiphoqa. Vele kwangicacela ukuthi lo mhlaba sewuyagoqwa ngoba lolu bhubhane libhuqabhuqa isizwe sakithi. Kodwa uma wenkundleni zokuxhumana abanye abantu basahlekisa ngalo baliphendula ihlaya. Ngizwe kuhlengezela inyembezi emehlweni nami ngesikhathi ngithola indaba ezithi emphakathini engiphila kuwo sekuney'ngane engenzeka ilale ingadlile ngoba lesifo sithatha inhloko ekhaya. Uma ngiye esikoleni nasemasontweni angifici muntu kuvaliwe ngoba abantu bakithi basathukile. Usuku nosuku isibalo sabantu abathelelekayo silokhu sikhuphukile. Izolo besikhala ngegciwane lengculaza namhlanje sesikhala ngecorona. Ingabe kusasa siyobe sikhala ngani ngoba ngangazi ukuthi empilweni yami kuyofika isikhathi la ngiyosaba khona ukuthinta omunye umuntu ngoba ngisho uzongithelela ngegciwane. Ngangazi ukuthi ngiyoke ngithi ngiyazivikela uma ngixhawula omunye umuntu ngentololwane. Inkosi isikelele i-Afrika lo bekumkhuleko wesifazane yena kunokuvuka ekuseni ayodayisa emgaqweni ukuze akwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Namhlanje asisekho isinkwa etafuleni umethi uyodayisa bayamvimba kuthiwa makazivalele endlini ukuze ezokwazi ukuphepha. Kuyacaca usezobulawa indlala kuqala leli gciwane lingakamtholi. Sanibonani izibhungu emagumbineni lapha enizivalele khona. Kulungile bafowethu uqhubekani nokuzibhala izikondlo okungenani sesiyosaya emva kwalesigameko uma kwenzekile saphuma sonke sisaphila ngoba nomhlaba uyangithusa uma usugcwele igazi kangaka. Usuku nosuku kunomphefumulo olahlekayo nodokotela uma bezama ukuthola ikhambi abalitholi balokhu behluleka. Lokho kuvele kwangenza ngabona ukuthi mhlawumbe isisombululo ukuthi siguqe phansi njengezwe bese siqala ukukhuleka ngoba ukubiza uNkulunkulu le nkinga esibhekene nayo kusho ukuthi uzokwehleza ezulwini azosinika isisombululo kodwa ukubiza igama lakhe kukodwa kusengasishintsha nalesi simo ngoba igama lakhe liyaphilisa.